Ake ngitshele nje izitabane zonke ihlangene la kule video ukuthi lento yezinkantolo, lento yokuthi nizobophisana, lento yokuthi futhi nizohamba ezinkampanini niqedela abantu imisebenzi, angeke izinisebenzele. Kunalokho inibangela amazondo wes. Khuzanani ke izitabane. Lento nje yokuthi umuntu uzokhomenta kabi evidweni yakho ebese udonsa ivideo wena, I mean njalo udonse leyo comment wenze ngayo ivideo umsongela lo muntu leyo, nizibangela more ama-threats nenzondo emphakathini. Vele kuyacikizela ukwamukeleka kwenu, anamukelekile kahle. Uma ngabe nina nenza njengoDominic Zaca, nithatha ama-comment a-negative abantu abangaqondi, niwathathe nina lawo ma-comment nizowa-personalizer, nibe emotional towards ama-comment. Omunye umuntu mhlawumbe ubeyiphosta nje i-comment enganakile, omunye ubeyidlalela, omunye sometimes ube-serious ngenxa yokungaqondi. Le nto yokuthi nina itabane nizoresponda ngama-emotions, nithatha ama-comment abantu niwabhadekela, nisabisa abantu ngama-comment abo, nibasabisa ukuthi nizoya emsebenzini niyobaqedela imisebenzi or nizoya ezinkantolo niyobavulela amacala. Nizakhe anisolve lutho ngaleyo nto, anisolve lutho. Nina itabane niclaim ukuthi nihlakaniphe okwedlula, nize nithi nifundile, nina nineyimali zenu, aninake bantu, ninake imali yenu. Kodwa manje indlela enihandlisha ngayo ukuhlukumezeka kwenu irongi, ayisolve lutho. Ingakho kuze kube namhlanje izitabana zamukeleki, ngoba indlela enihandlisha ngayo izimo, niba too emotional, nihandlisha izimo ngama-feelings. Nihandlisha nina izinto ngama-feelings and anisolve. Kunalokho nenza isimo sibe worse. Uhlulwa yini ukuyi-ignora i-comment yomuntu ophansi kunawe nge-level? Manje nina itabane nishawa leyo majority, nina nishawa leyo majority. Ngiyafisa ke mina ukuthi ke senze nje i-meeting nezitabane ke ifike nje noma ikuphi la singahlangana khona, kube namatafula nje la sizohlala khona, mhlambe nje noma zibe zingabi more than 10, uyabona, zingabi more than 10, sihlale nje nazo izitabane ke silixoxe udaba lwazo, sizitshele izitabane ukuthi kuyingozi la, ningathinti. Kungcono la, ningahamba la, uyabona, ngoba nathi sizinsizwa asidavuze, asigaluzi noma ikuphi noma kanjani. Nabesifazane abagaluzi sinoma kanjani noma ikuphi, banama limits. Angeke nina itabane kuthiwe nina kukaMpunzi Edlemini nje niyagaluza nje noma ikuphi, isebafazini niyagaluza, nize nigagamele nibadlule nabo abafazi, neqele ngale la bengafiki khona. Ingaphi emadodeni niyadlula nigagamele nize neqele ngale la thina singafiki khona, ngoba siyazi ukuthi empilweni kunama limits. Uyazazi ukuthi uhamba ugcine phi uma ngabe umuntu, isigaba sakho uyasazi. Manje nina itabane anisazi isigaba senu, nina niyagagamela, nina niyacaluza, niyadlebeleka. Nina aniyazi into ekuthiwa i-limit, aniyazi into ekuthiwa i-red line, aniyazi nina into ekuthiwa umuga aweqi la. Nimuncana kanjani phambi kwabantu nigqoka imvunulo? Nimuncana kanjani? Nibashaya kanjani okhisi nigqoka imvunulo yesizwe? Nishaya okhisi phambi kwabantu. Even ngisho ningagqokile nje imvunulo, kulichilo ukudonsana ulimi ngemilomo phakathi kwabantu, kulichilo elihlaza cwe. Nina niyajika nizokwenza lelo chilo, nigqoka imvunulo yamakhosi, imvunulo yesizwe, nigqoke izikhumba zesizwe. Amasimba lawo.
amasimba lawo. So leyo nto isho ukuthini? Isho ukuthi okay, nina iDabane anikaze nilithole kahle kahle ithuba lokuthi kexoxe nje nani ukuthi njengoba senikhethele impilo ke, qaphelani lokho, niqaphele lokho, niqaphele lokho, ngoba siyoniqala la kwi-social media. Siyoniqala la kwi-social media thina sinikhuze sinihlabe sinihlikize. Bese nithola ukuhlukumezeka ngisho eindaweni enihlala kuzo. Ngenxa yokuthi aniqapheli, niyagagamela. Nimuncana kanjani phambi kwabantu? Wesi nigqoke imvunulo yesizwe, nimbethe izembatho zobukhosi besizwe. Nikwenza kanjani lokho? Namanje siyasho singomakhaya, asinankinga nani. Asinankinga nobutabane benu. Asinankinga naleyo nto. Kwayithina singomakhanya masithanda nje singaba izitabane. Singaba izitabane masithanda bengisuke nje ube isitabane. Hey, where oh? Hey, where oh? Hey, hi bona, where oh? Hey, uthuvi wento. Hayi mama hey. Hey. Ayingamajina sekuthiwa ngiyinkonkone madoda.